Ngiphinde ngibingelele emlaleli ekhaya, ngiyathemba uyaphila. Umfana wakambeje umthiya ushanda ukandaba lo khulumayo. Ngiyacela-ke mungena kuleli khasi upress subscribe button. Nazo-ke inginazo namhlanje zithi isisebenzi sakwa SABC siphunyuke sibanjwa inkunzi ngumshayeli we-Uber eThekwini. Isisebenzi se-South African Broadcasting Corporation SABC sixhumane ne-Reaction Unit South Africa ngomgqibelo ntambama ngo-17:47 sibika ukuthi siphunyuke emotweni ye-Uber ngemuva kokuba umshayeli ezama ukumthumba. Isisebenzi sakwa-SABC sithwebule isithombe semoto ngesikhathi ebaleka. Umshayeli ubezimise e-Shell Service Station kuFlorida eThekwini ngezizathu ezingaziwa. Ngokushesha wathinta i-Rasa Operation Center enikeza imininingwane yomshayeli we-Uber obezama ukumthumba nokumbamba inkunzi. Lapho uxoxwa naye, lo wesilisa wachaza ukuthi wayegibele i-Uber eNorth Beach elibangise eWhitman ngeMcDonald Drive. Uqhube wathi umshayeli waqala ukujikijela inhlamba wabe esevala izicapha emotweni emsabisa ngokuthi uzomisa endaweni esithekile nokuthi abanye abashayeli be-Uber bamlimaza. Ngokusho kwesisulu wabe esegetshengwa imali engu-500 wabe eseshiywa kuFlorida Road eThekwini. Kuthe uma imoto ima wakwazi ukuvula umnyango wabaleka. Bekucelakala-ke mlaleli, uma ugibela u-Uber konke lokho kwenzekayo ukwazi ukugwema usende i-live location